Sanibonani bafowethu nani odade bethu enibingelelayo kusewuye umfama Mahlobo. Indaba esiniphathisa nokwamanje ezokuthi abantu bayibuza kahle kahle ngabe Ungizwe umchunu kwenze njani ngaye. Siyamaza kakhulu uqhuqhumezelile umculo wesintu ukuthi udlalela ekhaya phinde futhi udlale naphesheya. Samkhumbula kwahamba noTshathi uGodo be-USA boqhuqhumezela wona umculo Maskandi lokho nokuhlonishwa kwamasiko emhlabeni wonke. Kodwa enyangeni ezendlule nesey'nsukwini ezendlule kushiya abantu beyibuza kahle kahle Ungizwe umchunu kwenzakalani ngaye njengoba bebonakala ukuthi uxabana nabaculi abaningi la Maskandi. Singabala igcwama elisha, uKhuzani, u-Ali, uBobo, baningi nje ngeke ngibabale bonke. Abantu lokhu beyibuza kahle kahle kwenzakalani ngomchunu. Abanye bayibuza ukuthi ngabe wenza ibhizinisi ngokuxabana nabaculi. Abanye bayibuza ukuthi ngabe sewuyena uMgqilazo ka-Dr. 3 Second. Siyamkhumbula u-3 Second wathi uzomgqilaza Ungizwe noma engashongo ukuthi uzomgqilaza ngani, kodwa abantu sebeqala ukusola ukuthi ngathi wamgqilaza ngoba lokho enza izinto. Abantu lokhu beyibuza ukuthi kahle kahle wenzani Ungizwe ngoba siyamazi ukuthi Ungizwe uqhuqhumezela umculo wesintu. Kodwa ulalele naye i-voice note akubeka ngosobala ukuthi Ungizwe ngathi wenza ibhizinisi ngalento ayenza ukuthi enze ngathi uxabana nabaculi bonke la kuMaskandi. Ayilalele i-voice note. Siyabonga. Sho mkhaya, ngiyaxolisa manje ngisemakhaya. Semakhaya inetwork yangishaya. Cha ngithi wemkhaya mina lento funa singene ubhizinisi. Lezi zimpi kaMaskandi. Mkhaya. Wemkhaya uyabona mkhaya sifike siqale xabane mina nawe qala siqabane in public. Yayizwa loo nto. Ithi masithathana mkhaya emva kwalokho bese wena uthatha umkhaya ngithatha uDoyazi. Bese uthatha ulokhunjana umgube mina ngithatha upotso. Yayizwa loo nto. Yabo. Bese sihlukanisela abafana abancane laba abafikayo bese siyakhala mkhaya bese sinqumila ngalodwa sithi ke bese sithi mantshitshi versus Ngizwe #asenze sathi siqabene. Hayi mkhaya kubani inkunzi yela ngalodwa. Hayi mkhaya siyashoda iskim sakho kusamele. Yebo. Siyashoda iskim sakho kusamele uhlanganise ungafaka amahlathi. Ngiyambona kupotso ungazofaka ihlathi impela bese uthi ngaqophisana nami hayi kufuneka ufake sesinye iskim.